Hadebe Bhungane wami, ufana nemvula efika kunesomiso. Uthando lwethu luvutha okwevolcano. Kujabula leyo nkomishi ophuza ngayo itiyo ngoba uyiqabula njalo. Mbongeni wami wayintshontsha inhliziyo yami kamnandi kanjani ngakufaka ejele lenhliziyo yami lapho donsa khona udilika jele. Isikhiye ngasinikeza umdali ongeke akudedele kalula. Kudela lelo bhilidi lase Dobsonville Hostel elikubona njalo. Ngoba kuwena dokotela Mbongeni ngiyabonga ngokungijova ngomjovo osabalele kumalungu omzimba wami onke ngalapheka obizwa ngothando Kim. Hadebe lesifo wangifaka sona esiwuthando waqinisekisa ukuthi singelashwe ngomunye umuntu ngaphandle kwakho. Wangakhela igumbi leyiguli enhlizweni yakho. Uyisibhedlela engingafisi ukukhululwa kusona. Ulwimi lwakho nolwami ngofakazi noma nje sasingezwe ukuthi bavumelana ngani. Sasizwa nje bethi dokotela wami Mbongeni Hadebe ngoyibamba lana dokotela wami ngihlonipha indlebe zomsakazi. Yimina isiguli sakho ese ICU uMagatsheni.